kunento engake ngayisho ngelinye ilanga ngathi inkinga sisonta namagwala. Lento ngayisho ku5. Ngithi mina kunamadoda ayihambe u5, ayi-10. Ehambe funa abazalwane. Athi afuna uJesu. Uma ehambe ehlathini lamadoda ezizwi alizwa kude. Lithi ngizokuhluba. Ngikuhlube. Ngikudle. Abantu babe u10 ngithi. Wathi oyi1 kunento engiyicabangayo la. Yabo le hlahla esihamba kulo. Inomdlebe, ihlahla zomdlebe. Angisayi ngale ngoba kwathiwa kunomdlebe, umdlebe uzosidla. Ngiyathi wasala naye. Uma behamba izwi liyasondela. Lithi ngizokuhluba. Ngikuhlube. Ngikudle. Hayi balizwe ukuthi bajika bawu4. Wasala la lokho lisondele lizwi laba bawu5 bathi siya ngakhona maybe uNkulunkulu ngalapha. Uma behamba endleleni bazalane laba bawu5 kunento evukayo inembeza udla umnikazi wakhe. Uma udla umnikazi wakhe umyeni nomnye usuke sekhuluma nonembeza akathi siyaya kulempi kodwa yey ayiwanda kuyenzakala. Kukhona into ekhulunywe umthembi. Wathi kunabantu abagqikile begqikela izwi lenkosi abasabona ukuthi ugqika waseburong. Kunabantu abangakwazi ukukholelwa kuNkulunkulu kodwa sebakholela kakhulu ukukhethelezi. Uma kusasa ngivuka ngibanjwe into zami ngithi mina iZayoni ngiyayishiya. Kunabantu abazoyeka. Ingoba abakholwa kodwa bakholwa bani? Ayahamba lamadoda ayaphambili. Ngathi ngiyalibona ibhodi liyasho. Lithi suya ngakhona. Iyashizwi wena ungazi speaker sifaka ama-amplifier. Lithi ngizokuhluba liqala liyashintsha lithi ngizokuhluba. Ngiyaqiblisha ngolaka lekuhle yaqiblisi yajika. Amen bazalwane. Bathi ngeke. Uma sihamba ngemoto manje uqala kuvibrate inkomithe ezila. Leli izwi linolaka leli. Madoda dangerous lapha. Thina bawu3 siyajika. Yathi thungeke. Thina siyakhona. Yila siyakhona la. Kodwa nayo le thuma ihamba iyabikelwa. Noyi1 ubuka omunye noyi1 ubuka omunye babambane kanjeni. Bathasana. Amen bazalwane. Amen. Lalela. Bahamba. Lishizwi lisho ukuthi manje sekudabuka ngishiya impahla. Ngendlela elisho ngayo. Bathi mabeqala bethi babambile impahla. Le voice yalwa le. Wena uzibhubesi. Ayathi wangeka yajika mina manje. Amen bazalwane. Athi oyiwana ke ngiguqe ngiqale ngithandaza. Kodwa la ngiyakhona. Amen. Amen bazalwane. Amen. Qhubeka isosha. Lishizwe. Lisho kokugcina lisho kabi. Sekuthinta ukuthi lim affect amadlebe manje. Athi ngenze njani? Hayi noma ngingidabula amadlebe ngiyayo. Ila ngikhona. Sekusala ukuthi ajike khona lokugcina. Lisho lelizwi liyamphazamisa manje kunzima. I-atmosphere yashintsha la. Kuyashisa. Amen bazalwane. Wake wamaka u2 wacaba ngathi ngeke. Hayi. Yenze njani? Athani hayi. Yes. Uthe mayijiki khona lokugcina. Wathola abazalwane uhlanga. Luyiphathela ubhanana ngizokuhluba. Ngikuhluba. Ngikuhlube.